Kune-Pakistan la engijwayelene nalo sithenga khona. Belingitshela ukuthi licela ngingasathengi kwenye indawo ngitshele nabanye. Bebenemithingi, bebenemithingi engathi angazi noma sekuqaliwe ukuphoyizena izinto or bazoyiphoyizena zonke izinto. So yena usephusha istock sokuthi kuphele unawo yena amaphepha meshu. Unawo amaphepha kodwa for the sake of impilo yakhe neyomndeni wakhe naye wenzela ukuthi akazi kuzokwenzakalani, usenzela ukuthi qede akasezuthenga lutho. Uthi kuphoyizeniwe yonke into, kuzophoyizenwa yonke into, sinkwa nje, gwayi. Ugwayi nje kade ewugcizelela kakhulu. Nalapho bekukhona ubhuti engimjwayele obezowuthenga ugwayi. Wathi nje mngani wami, wathi angifuni ukubulala abantu abangenacala. Mina ngiyamkholwa uNkulunkulu. Angifuni ukubulala abantu abangenacala. So nami yabo njengoba ngile ngigula ngade ngitshethi ngiyagula ngento engingayazi. Mhlambe ngidliwe uphoyizeni. Ngoba phela ngeke ngasiphathisa isinkwa, ngangayiyela mina. Ngasiphathisa. Omunye umfana ethunywa omunye ubhuti. Ngathi akasalise ngiphathele. So nje ngiyacela ningadli lutho okwakumaPakistani. Lutho, lutho ngisho uswidi, ngisho uchephisi, ngisho ini. Angazi-ke wena odayisayo ukuthi uzokwenze njani. Yabo njengoba ngikhuluma manje ikhanda liyangishaya. Liyangishaya. Sekukucabangela nami angazi. Ngiyibona leyo nto, ngiyakucela bandla uqwashise nabanye. Ilento ngizwa ngomuntu walapho. Ngiyacela bandla. Ningadli lutho, ningasathengi lutho. Ningasenzi lutho okuhlangene nabo. Seningamane nihambe nedrobheni mekuthi sinedrobheni. Mekungekho kusho ukuthi nihlale kanjani. Ningasenzi lutho. Mekuwukuthi zikhona iy'ngane, qwashisa iy'ngane zingasadli lutho. Ngithembe ukuthi uzozwa mfethu.